ungakhathazeki nakancane wena. Engakwazi ukukwenza yena. Bengakasasitshela ukuthi uyapi ngesikhathi ungekho wena. Ukhona endlini kaRagavrau isoloksidla. Uchitha ubusuku bakhe bonke noRagavrau. Nanku umphumela walokho. Uzoyenza. Ngumnyeni wakho uDr Akash. Mithi amadoda wafanele inyembezi wesifazane. Wena bheka ibhizinisi, mina ngizobheka konke okunye. Kodwa umyeni wami washintsha impilo yami ngothando lwakhe. Kusasa sali siyashada thina kusasa. Kusukela ngosuku lokuqala ngqa ngenza izinhlelo. Kuzomela ufike ngaphambi kwenkosi kuze nami igama lami lizogezeka. Manje bakubukele phansi ngenxa yami. Basazophinde bakuhloniphe futhi ngenxa yami. Sekuyisikhathi sokuthi uAbhishek Lahiri abhekane nazo zonke izinto zakhe azenzile. Ukhona la ngaphakathi. Waqala ulibuhlaza umfowethu singekho isizathu. Wena lokhu udlala ubhuti wakho sonke lesikhathi. Kodwa uvalekile amehla uboni lutho. Intombazane mayishada isuke ingeke isakwazi ukuhlala kubo. Wena usuphatheka kabe nxa lento eshiwo umndeni namhlanje. Abantu bazokhuluma. Kodwa